Kuyintokozo kakhulu ukuthi sikhuluma kama kuPastor channel yoflick. Inamba isebenzisa uma uyimember ye-channel. So 9 ya 50 mbama uyafona uWhatsApp. So 9 ya 50 mbama kuphela. Siyacela ukuthi uma kukhona ithuba lomsebenzi elikhona around eGauteng sithinte kunomuntu ofuna umsebenzi, kunomuntu njengamanje othwele kanzima ufuna umsebenzi, ngabe ukorobheni lini, ngabe ukugada ingane, ukugada isalukwazi, uyabona, kodwa ngabe noma umsebenzi kodwa around Gauteng. Okunye futhi engifuna uku-emphasize ukuthi nganza kwethu nginesifiso sokuthi silishintshe igama leli lika Newflick ngoba abantu abaningi bayihloko ukulibiza kanti abanye baliyamanisa kakhulu no-Netflix, yabona. So ngifuna kube negama elingayamani nanoma biyiphi inhlangano noma isikhungo esikhona. So kuyoba igama eyothi noma ngabe liyakhula noma liyathuthuka kodwa kube igama elingekho kwezinye indawo, elingavamile kwezinye indawo, elingajwayelekile, yabona, elisha. So asibheke la uEviwe noBanda. Ngisiyabonga Pastor, how are you? Hope you are doing great. Besacela ukubuza ukuphi isishingishane like a typhoon, thanks. Isishingishane ngabe isishingishane, ngabe umoya omkhulu, ngabe isivunguvungu, ngabe isiphepho, kusimila konke lokho. So number 1, ngokuqondile umuphupha umoya upho lobuma omkhulu kakhulu. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyakhonjisa ukuthi kunesivunguvungu somoya esizayo esizobhubhisa sidala umonakalo omkhulu endaweni. Amahubo 78 verse 26 waphumisa umoya waseMpumalanga ezulwini ngamandla akhe, waqhuba umoya waseningizimu. Wasisho nje ingoba vele kwenzeka uphuphe kunomoya omkhulu ube khona. Kunabantu abaphupha izulu line aphupha izulu liduma, lihlomile liduma idume, kunomuntu umuntu eshonile ashone, kunomuntu ephupha egule nagule. So le impendulo yokuqala siyibhekisela kubantu labo. Okay? 2, ngokujwayelekile kodwa kumuphupha la umoya kuwuphawu lobuma omkhulu kakhulu. Luyayivama lokho umuntu ngenzeka kumele ube umuntu ozilungiselela ngoba ungahluphala nenkinga noma ivivinyo ezinkulu okanye izilingo ezinzima ezizofika kuwe. uJobe 1 verse 18. Bheka-ke kwafika kwadabula-ke ihlanu umoya omkhulu washaya amagumbi omane indlu yawa phezu kwey'nsizwa zafa. Mina ngedwa-ke kuphele ngisindile ukuze-ke ngikubikele. 3, ngokwenkolo omunye ngathi umphupho umoya kuwuphawu lokuba omkhulu kakhulu. Lusho ukuthi kungenzeka kumele uphenduke usindiswe ungaze ubhekane nolaka nentuthelo kaNkulunkulu ngenxa yeziphambeko zakho. uHezekiel 13 verse 13 ngalokho isho nje inkosi uJehova ithi-ke ngiyakuludabula ngomoya wezivunguvungu ngokufutheka kwami. So umoya uyakhomba izilingo komunye umuntu uma ezibhekane nezilingo nje avivinye empilweni. Kanti-ke ngokwesinto number 4, uma uphupha umoya omkhulu kuba uphawu lobuma uma uphupha umoya kuba uphawu lobuma omkhulu kakhulu ngoba lokhu kungasho ukuthi empeleni kumele uqaphele uzilungise amabatha nezigwegwe zakho emsamo ngoba kungenjalo usuke umuntu ozobhekana nani nentukuthelo nokuthethiswa yidalwa zakho, yabona. So uyaba umoya ulaka lamathongo, ulaka leyidalwa, uyabona. Siyabonga.